Siyalibingelela emakhaya kuyimbeleko igama lami uShanteli wokaMangethe. Namhlanje sizile kuneshow enabaculi baya performa lana ngasezantsi. Nginomlandeli lana okaButhelezi. Uzoezazisa ukuthi yena ubani igama lakhe. Igama lami nguThamara wakaNogwaja isibongo isuka eMomfreya kwaBhaca. Ngiyumlandeli kaBuselaphi wakaButhelezi intombi yase kwaNongoma eNgolotsha. uBuselaphi Buthelezi kade ngamlandela kumanje ngisasakhula. Bengithanda indlela agida ngakhona nengoma zakhe eziletha ama message kuthina sisasakhula siwulusha. Ngingasho kakhulu ngaye ngingazi ukuthi usisi ufuna ukwazi okungakanani ngoBuselaphi Buthelezi. Okay, ungakwazi ungichazela ukuthi ungumuntu onjani ngoba ngiyathemba ukuthi bakhona abanye futhi nabo but specifically you chose uBuselaphi. Siswami mina ingakho ngikhothe uBuselaphi wakaButhelezi. uBuselaphi wakaButhelezi unenhlonipho enkulu kabi, akanandaba ukuthi umncane umdala or ukanjani uyahlupheka or unothando, unenhlonipho, uyakwazi futhi nokubekezela. Iyona into engiyithandile kuyena. The time ngicala ukumazi uBuselaphi Buthelezi it was on 2008. Ngilandela ingoma zakhe but ngambona eGP Park. Ngicala ukumlandela ngaya ngicela uyoshutha naye njengomuntu omlandelayo. Akazange nginikeze ama bad attitude nani washutha nami sagcina sixoxa ngamtshela ukuthi ngizizwa kanjani ngengoma zakhe. Wangibuza ukuthi why ukhethe mina kubo bonke abaculi. Ngamtshela isizathu sokuthi ngikhethe yena. Ngicela ukuntshela nani namohla isizathu sokuthi ngikhethe yena kuukuthi ingoma zakhe zonke zine message kumina. And imessage eyakhayo, imessage engibonisa ikusasa eliqhakazile, imessage ebonisa ukuthi kusasa noma namuhla ungengelutho ungavuka unalutho kusasa. Ingakho ngimthanda. Ngisho nje ukuthi ingoma zakhe zizonke nje mina ngokwami ngiwuThamara wakaNogwaja ziyangibusisa empilweni. Ngiye ngahlupheka isikhathi eside. Kodwa ngithema ngilalela ingoma zakhe zanginikeza imessage ukuthi nangona ngikulesi simo engikusona kodwa vuka uyithintithe uhambe uyozama okuzamekayo kuzolunga kahle kahle. Ingakho ingoma zakhe ngizithanda kakhulu ngoba zine message eyakhayo empilweni. Ingakho ngithanda ukumlandela futhi nosigido sakhe siyachaza ngoba ugida umzansi isigido somuntu wonke. Ungawugida uShameni, ungawugida yonke into, ugida oBhaca, ugida umzimkhulu inani, kodwa umgido wakhe ufikelela kuwo wonke umuntu. And unamava la mama lona ingoma zakhe zinesiqi. Ingoma nje esijabulisayo. Yiyo engingakusho ngakuye uBuselaphi Buthelezi engimthanda kakhulu, hayi uqamba manga. Hayi ngiyabona impela ukuthi uyamthanda and uyachaza lana kabanzi ukubana ingoma zakhe ziyimotivation actually. Kahle kahle. Okay, so phakathi kwengoma zakhe aseziculile, yipho oyithanda the most? Kunale ngoma yakhe uBuselaphi ethi umendo siuphenye mendo. Ngoba kunzima emendweni sinokubona izinto zenzeka kwemendweni, abanye abantu babekezele, abanye abantu badle phansi babona ukuthi lokhu angeke ngikhona ukukubekezela. uBuselaphi le ngoma uthema kayicula yangikhumbuza uma wami ngisasakhula esemendweni ngibona ukuthi isima sisekho kuhle kuma wami nobaba wami kodwa uye wabekezela. Ngathi mangilalela le ngoma kaBuselaphi ngabona ukuthi ihambelana nale situation kama wami nobaba wami abakuyona njengamanje. Kodwa uye wagcina umama ngimlalelisa le ngoma kaBuselaphi wagcina ekhona ukuhlala emendweni, wakhona ukuthi siyingane zakhe. Akasahlalelanga isituation yasemendweni, sekehlalele thina ngane zakhe. Nale ngoma kaBuselaphi ayishoyo ukuthi lo mama uyangikhuthaza emendweni ukuthi uzohlala ngobuhle ujabule ngoba umyeni wakho ehlezi ekwenzela yonke into oyifunayo. Noma ebheda akasahlalelanga ukuthi uyabheda umyeni wakhe, sekahlalele izingane zakhe ngoba umendo siuphenye emendweni.
Mama ngithanda ukuyitshela abalandeli abalalele manje ngoba uyasho ukuthi emendweni kunzima kudingekala i-patience ukubekezela nje yini ngathi ngikuyitshela for like imizi lena ngaphandle ngoba imizi kule insuku iyabhidlika iyamoshakala yini ongafuna ukutshela noma ingoma kabuselayo khona ngafuna ukuthi bayilalele ezobasiza ukuthi benjani behlale noma abalalelanga ingoma kaBuselaphi into engizobatshela yona omama abahlezi emendweni ngicela bake bahlalele ukuthi izingane zabo zibe nekusasa eliqhakazile ngoba into engingayisho mina ikhaya akulona ikhaya ngaphandle komuntu owumama singahlala nobaba obaba kunalawo behluleka khona ukusenzela izinto noba ungaba ingane owumfana noba ungaba ingane eyintombazana mara lelo khaya makungekho umuntu owumama akuseve sekuyilikhaya lelo into engizobatshela yona abalandeli ngicela abomama abesebeganile behlele emendweni sebenengane bangahlaleli ukuthi bangahashiya imizi yabo ngoba bethi indoda iyashita indoda yenza lokhu nalokhu indoda isadrosali mama ngicela ubekezele uphilele izingane zakho ukuze nazo maseyikhulile ezikhona ezikutholayo zitholele uma wayo nako ngingakusho lo mazwi lawo nami ngawanikezwa uDr Buselaphi wakaButhelezi ngokwengoma zakhe ziyangiqinisa siyabonga kakhulu kubonga mina okay nizwile balandeli kubana bomama eniganile ningahlalelani ingane zenu indoda ingazi kuphathe kanjani kube nzima kanjani think about those children that you have given birth to ingane zakho ungashiya indoda ingane zakho ziyayidinga ubaba ngoba nawe ungazushiye angeke uzukhona ukufulfilla ama responsibilities akho wonke kunokunye okudinga ukuthi kwenziwe ubaba wena ongeke uzukhona ukukwenza nawe baba kunokunye la ongeke uzukhona ukukwenza khona okudingeka khona umama so ngaze kube nzima kanjani vele emendweni kunzima kodwa kubalekile ukuthi ubekezele ningakhohle ukuthi ninengane ngoba ukuhlukana nakho kuya affecta ingane zenu I'm sure nani yafuna ukubona ingane zenu ziphatha abanye abantwana kahle ngoba nabo bazogana so whatever you are doing right now has a very big impact on your kids so be careful the way you handle your family because you have kids that are going to grow up asifuna ukuthi ingane zenu zikhule zicine sezi-abuser ezinye ingane kusasa siyabonga sicela ni subscribe ni like comment and share thank you so much for the support bye